Hallelujah. Siti busa Jesu busa Oh busa Jesu busa Oh busa Jesu busa Jesu Oh busa Jesu busa Jesu busa Oh Murana wa Murana wa
ulimo lwakho haleluya makabongwe haleluya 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 Jesus yeah kumusangano thando nokuthethelelwa kwezono nokukhululwa kophefumlo ekho khotha hoye kubusongakano thando senzela umusano kuthethelelwa kwezono sakhululwa yebono kukhululwa kophefumlo ekho khotha yeah
Sishaya kakhulu shayela uJesu izandla ezinkulu. Singahlala phansi umzuzwana thina esingapha senzele ukuthi nabasemva babonke kunjani la phambili. Haleluya, bayawuza umlilo kodwa baboni phambili. Sibingelela wonke ama VVIPs ethu ahleli lapha emuva. Siyabingelela lapho eSentin, siyabingelela eSentin. Hallelujah. And Cape Town, siyabingelela kakhulu Cape Town, and of course the Caribbean islands. Hallelujah. Ake nibashayele izandla nawo bakhona and nonke bazalwane nenze kahle nafika. It's a beautiful evening. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Wow. May God bless these children. Hallelujah. uNkulunkulu anibusise abantu abami. May God bless you kakhulu. Ake nibashayele nabo izandla ezinkulu. Mfundisi Masinga, for those of you who are new to Durban and don't watch TV, Mfundisi Masinga lo wala ekhaya. Hallelujah. Akahambi yedwa uhamba horse and trailer, burger and chips. Hallelujah. Sukuma mngamba kubona. Imake khona bangashayi khona ababhizi nama cellphone abangashayi izandla ngibabhekile njalo. Ngicela nishayele umkami izandla. Hallelujah. And she is the love of my life. Siyabonga kakhulu mama. Yeah. Animthandini. In community of property. Sibingelela kakhulu kuwe mama. Thank you for being here. Umama wethu lo. Umama Masinga wakunika a very beautiful coin mighty mama wesizwe. It sounds very well. And mama wesizwe. Siyabonga kakhulu. It's good to see you. And we love you very much. I think you know that by now. Amen. And yeah, go unye sokukhuluma makuphuma inkonzo. Kodwa mawusukhona siba safe. Hallelujah. Especially on a Friday. Zikhona izinto ezikhona. Hallelujah. Abangenayo. Hallelujah. Hallelujah. Asihambi sodwa lana si right. Ngicela bonke abafundisi bami basukuma. I love these guys. Sukuma nabafundisi bami nama tracksuit nama jean ni chilled. Ni chilled namhlanje. Ayi madoda. Ayi madoda. I love these guys. Ngiyabonga umfundisi uNyandoro, umfundisi uNzama, umfundisi uJobe, umfundisi uSpengane, umfundisi uMenzi, umfokashezi, umfundisi uChawana, and of course ubaba uShandu, umlungu wabafundisi. Bese kuba khona lapha emuva kukhona ubaba uMagwaza, kube khona ubaba uDlezi, bahamba nomama bakwabo. Bonke labefundisi bahamba nomama bakwabo. Hallelujah. Yeah, bonke. Yeah, ukuthi wena wazi akundaba yethu leyo. Hallelujah. So ke siyabonga kakhulu befundisi. Thank you very much. And it's a beautiful. Yeah. And kunabantu engibathanda kakhulu bonke laba abangakhonzi eDWC abasivakashele. Ngicela sibashayele izandla again bazalwane. Siyabonga kakhulu. We see you. Sizibuza question eyodwa, why ningakhonzi nathi? Hallelujah. And it's good to see some of our very good friends bekhona umfundisi uHlophe naye ikhona indoda kaNkuluNkulu. Uyambona cha umfundisi impela indoda kaNkuluNkulu. Inga prophet noma yinini. Hallelujah. Bless the Lord. Woza mfoka Magwaza uzoyenza igreeting. Uma Masinga uhamba intshukumo manje intshukumo enthiwa kune greeting. Manje uMagwaza akenza igreeting. Hallelujah. Hallelujah. Thina imihla ngemi thina kwenza kulo thina baba thina imihla ngemi sikwenza mkhulu wena.
Tina Baba, Tina Irisa, Sigweta, Tina Baba, Tina Imi, Oza Baba, Oza Baba, Oza Baba, Sigweta, Sigweta, Aibo, Tina Baba, Tina Imisa, Sigweta, Tina Baba, Tina Imisa, Sigweta Kulusi, Aibo, Sigweta Kulusi, Aibo Jesu, Tina Baba, Tina Sigweta Kuluwela, Tina Baba, Tina ayibonga inkosi ngiyabingelela ababishop egameni lika Jesu mam bishop ngiyabingelela egameni lika Jesu ngiyabingelela abefundisi bonke omama umfundisi kwelihle igama lika Jesu ngiyabingelela omama obaba egameni lika Jesu amen ngiwomunye wamadodana ala ekhaya haleluya bazalwane ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu ngicela nje ukubingelela ngevesi elapha encwadini kaJohn chapter number 11 uverse number 43 angazi ushandu ukuthi ukhona neduze angibukele leli verse incwadi kaJohn chapter number 11 verse number 43 and 44 ushandu saphumile elibhalwe kanje lithi 43 esekhuluma lokho wamemeza ngezwi elikhulu wathi Lazaro phuma waphuma ofileyo eboshwe izinyawo nezandla ngezindwangu ubuso bakhe bumboziwe ngeduku uJesu wathi kubo mthukululeni nimyeke ahambe haleluya lithi iBhayibheli lendoda eULazaro yake yaba nenhlahla yokuvakashelwa uJesu esimeni sayo eyayikuso yayibekade befisa ukuthi uJesu uLazaro amvakashele kulesi simo ababecabanga ukuthi angafika kuso kusase right haleluya lithi iBhayibheli uLazaro wake wagula kwamenyezela ukuthi uyagula kodwa uJesu wangafika ngalesi sikhathi abantu babebhekile ukuthi angafika ngaso kubonakala uJesu efika kuLazaro esethathe waze wayobekwe ethuneni lithi iBhayibheli mayefika ethuneni uthi ummemeza ngezwi elikhulu uthi Lazaro vuka lithi iBhayibheli waphuma ofileyo emva kokuthi emenyezwe uJesu emmemeza ngezwi sometimes uJesu kuyenzeka angafiki kwimeko yakho ngesikhathi omlindele ngaso sometimes impendulo yakho kuyenzeka ingafiki ngalesi sikhathi wena obheke ngayo ukuthi izofika ngaso kodwa ungakhathazeki uJesu uyasazi isikhathi sakhe sakufika emekweni yomuntu lithi iBhayibheli ufika uLazaro eselele ethuneni eseboshiwe la ngeindwangu uyamemeza uthi Lazaro
vuka ethuneni utshela abaseduzane uthi mthukululeni ngoba uJesu uyazi ukuthi uLazaro useyaphila. uJesu uyakholelwa ezwini lakhe futhi uyakholelwa entweni ayishilo. uJesu uyazi ukuthi izwi lakhe linguyebo futhi lingu-amen. izwi lakhe alishintshi, izwi lakhe liyilo. Noma ngabe akafiki ngalesikhathi omlinde ngaso, noma ngabe akezi ngale mkhathi ombheke ngaso, kodwa izwi lakhe linguyebo futhi lingu-amen. Hallelujah. Durban Worship Center ke la. Yeah, sinama national anthem akhona. Izandla zethu ziyakubanjwa yinkosi uqobo uma sisuka sinishiya Hallelujah. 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 Whom I, that Christ
that Christ should die for me. Whom I, that I may live, that I may live, oh live, because He died for me. who am I? Who am I? That I may live, that I may live. Ati, the sun, the earth, and everything trembled when my Savior died. My Savior died. Say all creation couldn't stand. The King that He When he died, to set me free, to set me free. Hallelujah. Hlalani phansi. Hlalani phansi. Ungahlali enkonzweni nje usalinde osibani nosibani. Ngena udle. Hallelujah. Uthi mawungena nje kukhona okuthintayo. Hallelujah. Somebody shout amen. Turn to your neighbor and say, yazi nje wenze kahle. Uthi kusazoshuba. Kusazoshuba. Futhi uma umbona ukuthi uyahlina nje umbambe kakhulu uthi kusazoshuba. Kusazoshuba. Hallelujah. Hallelujah. Akudingwa nasibani. Go buche suli langa. Akudingwa nasibani. Oh buche suko. Akudingwa nasibani khona lena. Akudingwa. Oh buche suko. Buche suli langa. Ngisoze ngahlukana mina Jesu. Ngisoze ngahluka. Nongithanda njalo njalo. Ngihlalani phansi. Hallelujah. Angiso zenga hluka nongithanda njalo kwafika ukhulu kaPortia efika lapha endlini sihleli nje sadla isapha
mase kumele bahambe ukhulu bebehlala emlazi wathi ukhulu angikwazi ukuhamba singathandazanga wathi sinomhlobo wongu Jesu uno sinomhlobo thina sinomhlobo thina unothando yena sinomhlobo thina unothando yena akanjenga mini mhlobo mbini unothando akanayo injabuliso akanayo inkohliso uyasiza yena uyasiza ngeniso unothando kulabo abaphethe impempe zabo hawu kanti bakhona impela impempe akubolekwana unokuthi umuntu awungithi ngiyizame nami cha impempe umuntu uthenga yakhe njengoba uyifutha nje uyayifutha ngayo yonke into nayo haleluya ake nishayele uJesu izandla ezinkulu ngiyafisa ukuthi ngamukele the apostle himself baba Dilas Umtungwa yabona izipongo zaseDurban North ayifani nezaseClermont naseMlazi zikhuluma isingisi manje ke na wasikhipha leso sipoki esehleli khona egcoka isikhindi haleluya it's good to have you here man of God it's good to have you here manje ngiyabona ungena uhambi wedwa uhamba nomama esimhlonipha kakhulu ngiyacela mama Masinga noma seyikhala kanje uzobamukela abazalwane bethu ubamukele nje nasithanda zawo hawo madoda awuyisho lento mfana lento ayithandayo lo mama
siyayidinga hayi tomo siyayidinga ala matamatai otomoyi otoyi otomo tomo toyi Dina apai, Dina apai, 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 Dina Masai, Dina Masai, Panama Tamasai, Itomoi Ipai, Panama Tamasai, Itomoi Ipai, Dina. Hi mama, Asababa, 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 Dina apai, Dina apai. Alama Tamasai, Itomoi Ipai, Alama Tamasai. Hi mama, hi mama, hi mama. Alama Tamasai. Dina Apai, Dina Masai. Ithe ngibuze bazalwane kanti ayivalwanga yini Hi mama, hi mama, hi mama. Dina Matamasai, Alama Tamasai, Alama Tamasai, Alama Tamasai, Itomoi Ipai, Alama Tamasai. See beside Yankee. I'm more shy, son. I'm a easy side Yankee. I'm a one touch on. Angisho bazalwane niyayilimaza inkonzo besikhonza kahle la manje ngibiza umama Masinga ukuthi ezothula omunye wabantu esibahloniphayo usephuma phambili ngeTomoyi uzomwelcome kanjani esegijime phambili ke manje webazalwane sisenkonzweni la iyona inkonzo le imanizwa manje thina genge yethu yo bow down iyanxolisa kakhulu le khemor sabayenza la siyazi thina sabantu beorder so bow down sime ndawonye nje hallelujah kumnandi lika Jehova hallelujah uyabona nje mabeshaya iTomoyi angingeni angiyazi futhi angifuni nokuzama ngoba engathi ufuna ube ne pose yakho
iyona efike ngishaya inqede manje iyona engihlulayo ngoba ngendlela ngimude ngakhona mase ngithi angicabanga ukuthi kubukeka kahle ngemuva. Mama Singa ubizwe yimina konakala inkonzo nawe wabajoyina so ikhuluma sifike endlini. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Ayibonge inkosi. Glory to Jesus. Glory to Jesus. He's a soon coming King. Glory to Jesus. Idilema sayi yona lena esenza singabi seyindlini kulesihlanu. Iyona le eyenza sizohlangana kanje. Ayibonge inkosi. Ngokukhulu ukuzithoba ngibingelela uBishop wethu engakanginqumi. Sengisizwa yilona itiye lokuthi yes khona siyazana. Ayibongwe inkosi. Ngithe ngiyibuka nje indaba yenkonzo yanamhlanje kwavuka indaba esiyaziyo sonke kuGenesis. Uchapter 28 kunendoda eyakhuphukela entabeni yaseBethel. Abayaziyo iBethel kwakuyindawo nje eyintaba enamatshe ayinhle nokho. Akuyona indawo ngathi uyovakasha kuyo. Akuyona indawo ngathi uyohlala unethezeke kuyo. Uze intabeni futhi uyakhuphukela. Mayifika eBethel uwelisa bonke amakhosikazi ingcebo yonke lento mina nawe siyibheka ibalekile. In fact iyona nto yenza ukuthi uhlonishwe ngoba ikunika leyo authority ne dignity. Wayinamakhosikazi enengcebo nabantwana wathi konke akuhambe. Khona into engiyifunayo. Ngizothi ebusuku sisetabeni yaseBethel. Sengathi title yakho ungakuyibeka eceleni uthi awukume ngale ungiqhelele. Khona lento engiyifunayo. Bonke laba babembheka bamhloniphe. Bonke laba babeza kuye bethuthumela bahloniphe. Wabadlulisa wathi khona into engiyifunayo. Angazi ubani namhlanje ozeBethel othi title yami yasemsebenzini nokuba imanager nokwaziwa namhlanje ngizokuthatha ngikubeke eceleni khona into engiyifunayo. Ayibongwe inkosi. Ayibongwe inkosi. Asinankinga nalenhlobo eworshipa isuli inyembezi kade inkophe kodwa namhlanje sivumeleni thina esithe sizodlulisa konke khona into esifunayo. Ayibongwe inkosi. Hayi khona ngikhuluma naye ungabe usayiminda ngoba senzelwanga into ezifanayo futhi umusa esumukela ufani. Some of us has been through things. Mawuyibheka kahle le ndoda yayifunwa futhi baleka befuna ukuyibhubhisa baqede ngayo. So he had nothing comfortable around him. He was a man running away from death. Khona ngikhuluma naye ongekho kwi-comfort zone. Izimo zonke mayethu uyabheka sifuna ukuqeda ngaye. Mhlawumbe umunye unezikwelete ezisho ukumqeda kodwa ebusuku awukuqhelise konke uthi khona into engiyifunayo. Ngiyazibuza mama uButhelezi uthi kazi wayecula hloboni yengoma ngoba khona lento ayeyisho eyiqubuka ngaphakathi kuye. Ngiyazibuza ukuthi inhloboni yengoma yeyicula enhlizweni yakhe esefikile phambi kwaSimakade bonke abantu ababembuka bengasekho eduzane eseyedwa. Mhlawumbe wayethi ngifuna wena ngifuna wena ngifuna
mhlambe khona nalowo mhlabeleli uyaqubula ezibilini zakhe uthi ngizosusa konke Nkosi ngifuna wena konke lokho okubambekayo it will not help me right now I need you onke the material things it will just not help me it's not enough I need you awubathandekayo basekhona yini abazalwane abakazi ukufika ebukhoneni bakhe ukuhlabelela ukhohlo umakhelwane awukuhlabelela ukhohlo usuku mamkami bakubone ukuhlabelela uvula iphimbo lakho elingenamanothi kodwa inhliziyo iyavuma ukuthi wena uyinkosi futhi umele udunyiswe nasebusuku ayibonge inkosi awusize kuleyo ntaba ebusuku awukwazi ukufika entabeni enjengeBethel kungabi khona ileather that will connect the heavens to your matter awukwazi ukubambana naye uphunyuka usafana awukwazi usudlulise konke kodwa igama lakho lingashintshi nesimo sakho singashintshi ayibonge inkosi sizentabeni sizentabeni khona lendumiso edlulayo kuma senses awu5 esiwabonayo mawusuqala usukhuluma nomphefumulo usudlulile kumzimba umzimba oyimindayo usukhuluma nomphefumulo wona wodo understandayo what is true worship amasuya libakhaseyendeya libokhosayandeya umphefumulo ongalambi ofuna uThixo ofuna into ezingabonayo emokhosuya usudlulile kwinto ezizwile usudumisa ngendumiso esuka kumphefumulo wakho when you allow your soul to thirst after him lekasaya eleya mokhosoya sifuna wena sifuna welcome to his presence. Welcome to his presence. Welcome. According to your thirst, you will receive. According to your thirst, you will receive. Yes, Lord. We allow you to manifest your glory. Holy Spirit, we welcome you. We open our hearts to you. There is none like you. Sweet Holy Spirit, we love you. We love you. We welcome your Lordship in this place. Have your way. Have your way. Touch and heal. Deliver that one. In the name of Jesus, we allow you. We allow you. We welcome you, Lord. We welcome you. Lebokosuya. Mihadoya mokosayande. Yebokosuya de. Liboya de. Adiades. Hallelujah. Ashayelu Jesu izandla ezinkulu. Hallelujah. And I believe ukuthi may God tonight meet you at a point of your need in the name of Jesus. I may not know what you're going through. I may not know what you need from God.
But one thing I know, that he'll meet you at the point of your need. Ngegama lika Jesu. Hallelujah. And one thing I want to show you off. I was speaking to someone during the day today. Ngithi kuyena athi mina la ngikhona khona ngiku-level where I can't even take i-Holy Communion. Uma idliwe enkonzweni ngathi why, what, I'm a sinner. Ngathi iBhayibheli lithi lokho kwenzeni uze ningikhumbule. Hayi uthi kwenzeni uze ningoni. Uthi iBhayibheli sometimes silifunda siphinde silishintshe. Uthi lokho kwenzeni uze ningikhumbule. Ngathi ungazi exclude. Don't allow sin to exclude you. The fact that usanonembeza okuvezelayo ukuthi wena uyisoni. Loyo nembeza is the Holy Spirit. Uyena okutshelayo, he convicts you. Hallelujah. And so that when ukwakho ufuna ukwenza ukushintsha the way you walk. Hallelujah. And come back to God. You know. So and thina bazalwane siyeke into yokukhipha abantu emasontweni. Siyeke into yokuvutha size sidlula uJesu. Amnipho wamena enkonzweni ntambama. Uzofika esiphambanweni uzidlule isiphambano uzidlule. Kodwa ubuthi uyakusona. Mase usikhomba uthi ngakho ngisibabaza usikhomba kanje. Usudlulile kusona. Usuede into zakho. Wenza ivangeli la ngathandeka kubantu. Wonke umuntu mayebona ivangeli avela abone acabanga ijudgment. Bengacabangi the good news. Ethi noma ngabe izono zakho zibomvu. Yena uyakwazi ukuzenza zibe mhlophe. Somebody shout amen. That's number one. Ungavumi ukuthi uma usenkonzweni ukhishwe umuntu. Inkonzo ifana nesibhedlela sigula sonke. Kuhluka izifo. Khona abakhwehlelayo nje bekhwehlela nje akayifakile nemask. Njobe khwehlela uyasithelela nje. Manje ungatheleleki. Ingakho ngichazela indaba yemask. Uma lo khwehlelayo engayifakile kodwa wena uyifakile uyakwazi ukuprotecteka. Faka imask kamoya ongcwele. Ufaka imask yezwi. Ukuze mawutheleleke ungasheshi ukhubeke. Abaphela abazalwane abakhubeka njalo. Abangihaganga ngiyashiya ebandleni. Abangihambelanga kushona umzala wami. Kodwa umunye wathi ngilimela ngithulanga SMS kwenze njani? Ikati lami lifila bazange bangithumele SMS. Ngoba abantu they always want ukuthi banikezwe something. You've come here to give your life to Christ and to a fellowship with the saints. Hallelujah. Ukuthi siyokhulana kanjani? Ebazalwane, uNoah wafaka ilwane nga2 by 2. Eyifaka emkhunjini. Yabo nje bazingena emkhunjini nje ukhona ingwenya. Eyihlala emanzini iphinde ihlala nasemhlabeni. Mawufika enkonzweni zikhona ziyavutha. Mawufika futhi ngapha nakhona ziyavutha. Zivutha ngapha nangapha. Khona la emkhunjini. Ukhona amabhere. Mawulubuka ngathi lifluffy. Ungaze usondele kanti linamazipho. Uthi mawususondele likulimaza. Kulabazalwane uthi mawusondela kubona ubukaba uthi ikholwa leli. Umuzwe ekhuluma ngama-tongues. Kanti uzolimala. Akulimaza akuravaza umzalwane ekhuluma ngezilimi. Aphinda abuye futhi following Sunday azoma la ngaphambili. Akanti umfundisi uyamthemba phela. Nathi sithemba ama-tongues. Ambiza ezokhulekela iAfrika. Wena ngaphi iAfrika enhliziyo yakhe ilimele? Somebody shout amen. Khona la emkhunjini. La emkhunjini. Kukhona nama-crab la kuthiwa yini ama-crab ngononkala. Into ethi ihamba kanje. Ihamba kanje bese ithi nihamba kanjani manihamba kanje. Ingabheki ukuthi yona ihamba kanjani. Nayo ina step kodwa thina ithi asihambi kahle. Bala emkhunjini kwabona. Khona inyoka. EliBhayibheli isono sibi siyathandela njengenyoka. Fike kubambe ithi awunaki kuwarm kanti iyaqeda ngawe. When you open your eyes it's too late. Kulabantu osondela kubona ingakho ungasheshi uthi yebo ngoba umuntu uthi umbone enkonzweni. Asikaphili sonke. Oqala umsebenzi azowufeza. Akakawufezi. Ungahlakani nomuntu ewodini bese uyaclaim. Uzuthi uNkulunkulu uconfirmile ngomuntu osalinde ama results. Hayi. Usawalindile ama results. Kodwa mawumbheka he's all together. Yabona? Kada wakabuya ama results. Somebody shout amen. Refuse ukulinyazwa abantu la. Number 1. Number 2, refuse ukulimaza abantu kwawena. Akuhlaleke nawe. Khona abantu abakhuluma uthi mina ngibona nje vele mina I'm a loner. Mina nje I'm a loner. Vele nje
yini le enza abantu bangakufuni ufuna uyibuze yini le enza wena abantu bangakufuni uJesu bebengamfuni bemlandela njalo ngoba ikhona into ebeyi-draw card kubona ebadonsa kuye wena njalo bonke abantu abakufuni hayi abangu-understand yabona laba abasicedile basilimaza nya le genge ethi I'm a straight talker uyabalimaza abantu wena iyeke le nto yakho umbhedo nje leyo nto straight talker esinomoya ongcwele awusana filter wena uthi ngiyamtshela umuntu uyamqonda futhi uzutshela abantu mabekuhlula ubize mina ngoba uyazazi vele ukuthi mase kufike wena mina nje umona nje udoti ikholwa leli likhuluma kanjalo udodini ufuna ukulimaza abantu enkonzweni bonke abantu makuthiwa uphethe i-department thizeni uphethe i-ministry thizeni bayaphuma bonke abantu sokuthi sifuna ubungcwele la sifuna ubungcwele mhleni u5 sifuna ubungcwele la i-worship team besiwu-15 sesiwu5 sifuna ubungcwele la bangako basizile wena somebody shout amen abanye abayingozi mamasinga yilabo abangena bese bayakhohlwa bafika benjani bona wena sakunika umusa ufika la wena usanebhabhalazi ufika sandeni nebhabhalazi uphuma eCuban ekseni ungena la sangakuxosha wena baziwa ube nabebhabhalazi babengena nebhabhalazi lo mfundisi akaphume worship team nebhabhalazi umbone ngani ngiyambona noma ungasondela kuyena nje uyambona unebhabhalazi. You are now excluding everyone kwinto nawe esakubekezelela kuyona. Somebody shout amen. Lowo musa owufuma nayo give to others. Hayi manje nje ukuthi nje lana sifuna yaphezulu. Oh my gosh. Bese caba uJesu kunqwa Jesu. Ecabanga ukuthi ucabuza uJesu yikona kumenza abe holy. Ungabalimaza abazalwane ngoba ucabanga ukuthi ufike la kiwa khona. Bible lithi to him who is faithful to keep us from falling. Awumile ngoba strong umisiwe. And some people who claim to be standing abamile ukuthi uNkulunkulu akavuma bafike baface lawo ma temptations aface abanye. Ungawa nawe. Ngaku David mayekhuleka uthi lead us not into temptation. Ungazivumeli. Ngoba singayi nathi siyohluleka. Hayi nje uthi nje la ekhaya nje baba ngiyacela nje uzibandla likhule. Ngicela ibandla nje bazokhula kahle. Lidinga abantu abaholi isibhedlela lezi abangeni mabephilile. Bangena begula. And have grace. Allow them baphile kahle over time. Nami ngifika ngivutha kanje. Nami ngafika ngidoubt. Uthi mawuthi nangumfundisi mase ngisibiza ngumfundisi. I'm a liberty manager and from time to time I do pastoring. Ufala abantu abakhuluma ngezilimi. Kancane kancane inkonzo ngiyayilimaza ngoba awukakafika ezilimini wena. Ubashaye bonke abantu bakhuluma ngezilimi. Disturb inkonzo indaba yezilimi into ekhulunywa emakhaya umuntu ayikhuluma ekhaya anzi yamhlula unkabi. Mhla ayithola nizwa ngaye ngena rapha khatha labo kwenze njani seyitholile unkabi. Seyitholile. Ungayishayi into kanti uyayifuna. Fana amantombazana amasha. Hayi nje indaba yomshado mina umshado nje is overrated. It's not an achievement kanti uyawufuna ngaphakathi. Phakathi inside. Kancane kuyavela. Uyawufuna umshado wena. Yonke imishado ku Facebook ulike ufaka wena. Kodwa mawufika la mina nje umshado is not an achievement. Ngibona nje sazohlala ebusuku uwe nefoni yakho. Uphiza hi stranger. Somebody shout amen. Woza la mtolo hlupho gijima. Sesiyongena manje khona sebafikile abantu besibalindile bafikile manje ngifuna singene wozani sizoba welcome ngendaba yethu faka usishap ake uthi on your marks ngifuna siyishaye nje on your marks get set we are ready for Jerusalem.
We are ready for Jerusalem. On your marks. Get set. We are ready. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. I'm saying, we are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready. On your marks. Watch. Be on your marks. On your marks. Get set. On your marks. Be on your marks. On your marks. Get set. On your marks. Get set. We are ready. We are ready. We are ready. We are ready. I said, handball. We are ready. We are ready. We are ready. On your marks. On your marks. On your marks. Get set. On your marks. Get set. Get set. Get set. We are ready. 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 Umoya ongcwele wayengemanga ngakimi ukuba inkosi umoya ongcwele wayengemanga ngakithi akizongala ukuba inkosi umoya ongcwele wayengemanga ngakimi ikhona iphesi ngala Nkosi akizongala awu bakithi ukuba inkosi umoya ongcwele wayengemanga ngakimi hayi baba kabe sehlulekile
Hey, Bob. Hey, Bob. Kodwa bazalwane niyahlupha abazalwane. Lento yokugijima nisukele niyojika le anibona nilimaza inkonzo. Asenze kanje. Ake amukele manje. Uzongena umfo kaMtungwa. Angene umfo kaMtungwa. Athi 1, athi 2, anibeke endaweni. Bese ke athi mayiphuma ngibize umfo kaNgongoma. Thina becilongo nathi siready. Ya into kagogo. Ya manje ke. Ya manje mfo kaMtungwa. I love your ministry, man of God. Ngicela umkhumbuzo lo mama ohleli naye ukuthi uvakashile. Ngiyacela umkhumbuzo. Ngicela umkhumbuze abambe nje iorder kaNkulunkulu. Hallelujah. We love you very much ma. Nasentshukumeni nje bangifikile kusuke ngibona wena. Nasentabeni yasemsebe ngibonile manje. Nawe usinawo akho futhi ama prayers engibona wenza futhi. Ngiyabona hayi lento vele into yasekhaya. Hallelujah. Lasibambe unumber 75 emacilongweni. Ngicela ke sibambe nje number 75. Ubeke umunwe. Ubeke umunwe ku number 3. Egameni lenkosi angihloniphe kakhulu Baba Bishop Masinga ke nomama ngiyacela sibahloniphe ngezandla ezinkulu egameni lika Jesu. Sithokoze kakhulu mama wesizwe kaMadiba siyabonga. Thank you so much. Kuyintokozo enkulu kakhulu phinde ngithole leli thuba lokushumayeza umuntu omkhulu kangaka. Amen. Ungashumayela kuyisono. Glory to Jehovah. Ngike ngayihlambulula komunye umzali ingenile lento egameni lika Jesu. Number 121 ubeke nje umunwe nawe nakhona egameni lika Jesu. Number 80 ubeke nje umunwe. Angithi angizwa mina ngisho kanje uzohamba nje sewulazi icilongo egameni lika Jesu. Qala ngo number 75. Nkosi ngiyabheka kuwe ngikuni impilo yami mayipha twenjalo nguwe uyikhomile laya Nkosi ngiyabheka Nkosi ngiyabheka kuwe ngikunika impilo yami mangiphathwe njalo nguwe uyikhome indlela makuphele Usathane uyikhubeke kuyaliwa yenze Nkosi
Asihlaleni phansi bazalwane. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bathandekayo. Ngiyacabanga ukuthi umuntu wabhala le ngoma ekunumber 3 nje ecilongweni. Mawuyifuna nje vele uye kulapha kunumber 3 nje. Verse number 3 wakhona uthi wabekade ngithandi Gisenguyo omtelile uyabona-ke Bishop uma usibizela kwi-worship there are so many things that we can say. Yabona umuntu wabhala le ngoma wayehleli phansi sebemlahlile abangani sezimlahlile ihlobo wathi mayibuka phezulu wabothi nginomhlobo wathi hayi man sewakhile enhlizweni umhlobo wathi futhi nguye omkhulu ngisho ezihlotsheni zami ngoba izihlobo ziyaqhamuka zibuye ngaqhamuki kodwa khona umhlobo esinayo uthe mawuhlabelela ingoma wathi sinomhlobo nguJesu akanayo inkohliso akanayo injabiso uyasiza ngeqiniso. I normally say this mawubiza mina ubiza umuntu obhorayo because ngifuna umlando wengoma nenjula ukuzikhipha izaqheqhe. Ingoma mawuyibiza ayikhulumi, ingoma mawuyibiza ayimthinti umuntu ukuthi kodwa khona umyalezo ayishumayele ingoma. Uyabona muhlabelela ingoma ungayihlabelela ingoma nawe ungawazi ujuice wayo ngoba kuyisono lokho. Glory to Jehovah. Kuyisono nje ukuhlabelela ingoma, kuyisono nje ushaya ingoma njengekho ezwini. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to Jehovah. Awufaka into ethile lapho ekhalisa amabhodlela ke ngizwe ukuthi singangena netendeni noma sesilungini yebo. Yabona lesonto ke bamba kancane. Leli sonto liyadida ngoba manje likhanya no blue light. Awazi noma sekufika uminister. Manje nasabantu betende nje ake sithi. Awu bakithi. Akazoma ngaya netendeni. No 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 no. Manje into yethi isandaba isantshukumo isamvuselelo isandla phezulu. Uyabona ke cela bangancane. Uyabona kamakholwa asestezi ayidlalele phansi nje isandla phezulu. No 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 no.
sibili angazi iqondeni. Ngifuna mzalwane iwivuza uyidonsa ukuhlehla kancane uyibuyise. Ake sithi awu yini bantu. Kushoniwe yini ngapha? Kwenzekani ngapha? Ngapha kwenzekani? Nikhona awu sawubona maqwabe. Nikahle ngapha? Cela izandla phezulu. Kuzohlatshelelwa khona mhlaba ngcwele sebele eJerusalem. Kuzohlatshelelwa khalisa umshini lapho mfana sebele eJerusalem. Bayohalalisa bathungisa fanalena Jesus, in the name of Jesus,
victory. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I have a victory. Bamba. Hlala phansi. Bamba lapha. Bamba, bamba. Bamba. Uthi uyayizwa lento ithi in the name of Jesus I have a victory. Bese umzimba uyahluleka ukuyibamba. Cela ukuchaza lento 1 second. Ngeke uthi in the name of Jesus. No Satan uthi uyayi-atharisha lento ayishoyo kodwa akayiqondi. Kodwa mawenza njengamthi in the name of Jesus. In the name of Jesus. I have the victory. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I have the victory. Hands. Hlala phansi. Hlala phansi. Ibambe. Bakhona abantu abazithoboyi endlini. Akangisusele. Oh, joy. Bakhona abantu abazithoboyi endlini. Siphi isikhumbu. Iphi impempe. Alamatamasan. Itomo. Asabemo. Nikhona. Itomo yamalefe. Angithi yabona sijulu. Itomo. I must see this cook. We must be puzzled. Nayobe. 1, 2. You know what? I like your food. I'm on the corner, I got kickies. Ay baba, fagis kumbu baba. Silent. Dina asai. I must say son.
Maso. One, two, three. I see she's cool. Ha. Alishaye izandla, alishaye uJesu.